Angibonge bese ngibingelela kuwena nakumbukela ekhaya ngisho ukuthi njengoba ubona emuva kwami abantu abasha ke balapha esikhawini namaphethelo baphume ngobuningi babo begcwele emigwaqo into abakhononda ngayo ke ikakhulukazi ubelelesi abathi bubhokile lapha endaweni yasesikhawini okubalwa kubo ke ukudlwengulwa kwabantu abasha kanye nolunye uhlobo nje lobelelesi obukhona lapha emphakathini asamlekekele njengamanje omunye wabaholi bale mashi umnumzana uSibongiseni wakwaMasonto umnumzana Masonto sikubingelele endabeni sikwamukele bese siyabuza ukuthi ikuphi la ningagculisekile khona njengabantu abasha njengoba senizena gcwala umgwaqo nje siyabingelela siyabonga kakhulu kubalaleli nababukeli no into kahle kahle yenza ukuthi size sisukume njengabantu abasha kuyizinga lobugebengu nokubulawa kwabantu endaweni yasesikhawini kunama cases owenza ukuthi ngapheli ngisho isonto elilodwa singazwanga ukuthi kunabantu noma babili ababulewe endaweni yala esikhawini so sithatheke manje ithuba ukuthi ayisukume njengabantu abasha sithi thina sesikhathele manje asambeni seni imemorandum emaphoyiseni ukuthi awa respond fast endweni nama cases asuke enzakala la esikhawini so ingakho ke singabantu abasha sibe ANC Youth League sisukumile sathi thina no ake sihlangane bese siya kuwa amaphoyisa sizothi awasondele kakhulu kulezi inkalo zethu lezi njengabantu abasha nithi angigculisekile yini ngendlela amaphoyisa asebenza ngayo ukuzama ukuqeda lesihlava sobugebengu kahle asigculisekile ngoba i-response okanye ukuphendula kwabo mangabe kunama cases amaqala reportwayo athatha isikhathi ukuthi afike okwenza ukuthi kuze kuthathe mhlawumbe 2 hours 3 hours 4 hours engafikile kube reportwe ubugebengu lokho kwenza ukuthi nabo banokudonsa inyawo okanye mhlawumbe baba bancane station umnumzana Masonto sibuka kakhulu isikhathi sakho alright umnumzana uMasonto ke lo omunye abaholi lapha be-ANC Youth League esifundeni sasesikhawini uyasho ke ukuthi phakathi kwezinye izinto abathi bazoziyisa emaphoyiseni ukuthi amaphoyisa abafuna ukuthi ke athathe izinyathelo ezinqala uqinisekisa ukuthi uma ngabe kubikwe amacala awasukumela phezulu ukuze abenzi bawo babhekane nengalo yomthetho angibuyisela intambo kwenegoli